Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Baba uNsibande uyakubingelela, Dlalifa izulu uthi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Mangiphinde kwesithathu. uJesu Kristu inkosi. Siyambonga ke kakhulu uNkulunkulu wethu umphefumulo wami uyayitusa inkosi. Ngakho konke asenzele khona kuze kube manje siyambonga ngendlela emangalisayo. Ukuphila nje, ukuphila. Yazi ukuthi khona abasesibhedlela abakwazi ukuphenduka, abakwazi ukunyakaza, abakwazi ukuvala amehlo andwazile, kodwa bayaphila bakafi. Kodwa wena uyakwazi ukwenza okuthandayo, uyakwazi ukulalela inkonzo, uyakwazi ukwenza konke. Awudlali kodwa ngomusa kaNkulunkulu. Yini oyenzayo umthokozisa ngayo uNkulunkulu? Yini oyenzayo? Uyozilandulela uthini ngempela? Abanye bahlezi la ekhaya lezi kodwa abayilaleli inkonzo. Angazi ukuthi umuntu usuke ehlaleleni mayengayilaleli inkonzo. Bayimutile to mute, bayivala umlomo igroup ukuthi ingakhulumi. Abanye bafaka ama-timer 24 hours siphumile inkonzo akazaza ayilalela isekho kublank nje. Yazi sisazophendula phambi kaNkulunkulu. Mina ngiyadabuka ngoba ngiyanithanda, ngiyadabuka ngiqinisile, ngiyanithanda. Angazi ngingenze njani ukuze nilenze izwi. Ngeke ngithi ukuze nenze okusho yimina, no. Ukuze nenze izwi ngoba nami ngenze izwi. Angazi ngempela thina engayenza. Kodwa ke ekugcineni kwakho konke igazi lenu ngeke libuzwe kimi. Lokho ngineqiniso lakho. Angizange nginigodlele lutho. Angizange ngigodle inkemba yami egazini. Igazi lakho ngeke lifunwe kimi. Uyoziphendulela wena, uphendule phambi komahlulelo omkhulu. Ayike siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu siqhubeka nenkonzo ishumayelo yasentabeni. Ngiyacela ukuguqa ngikhuleke. Simcela umoya ongcwele abe kanye nathi asifihle. Ngoba lokhu ugalajana okusathana hayi ufuna ukusiphazamisa but ngeke asithole. Ngeke asithole. uJesu Kristu inkosi. Baba olungileyo, Baba ongcwele, uNkulunkulu onomusa siyabonga ngakho konke osenzele khona sisondela kuwe nangalomzuzu. Siyacela ukuthi ukhulume uzambule, nginikela kuphila kwami, nginikela kuwe konke. Uyidwala laphakade, unguNkulunkulu ezulwini, uNkulunkulu emhlabeni, uNkulunkulu ezinzulwini zonke. Iba nathi ke Nkosi ngomoya wakho ingcwele. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga ke uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa bangcwele. Akekho njengaye, udumo lonke silinikeza yena. Sizoya ke ezwini lethu la namhlanje simbonge uNkulunkulu. Ngibonge kakhulu bonke abaxolisile kulento engikhuluma izolo nengiqale ngayo. Ngiyabonga kakhulu kakhulu. Sengathi izinto zizohamba ngeorder ngoba ayikho nobe sengibona iziyaphuma endleleni. Inkinga yile ukuthi umuntu akazi ucabanga ukuthi uyena yedwa. Uthi mama ngicela ungisize la, kanti bonke baningi abantu asebesho njalo. Mama ngicela ungiyele kubaba manje ngiyaphuthuma ubaba ubhizi. Uyayibona lonto le, kanti bonke sebesho kanjalo. Bese ngivele ngidideka ke mina. Kodwa ke asidluleke lapho, siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu. Ngibonga abazithobile abaxolisayo. Ileyo nto enhle. Ulibone iphutha lakho. Khona abantu abangakwazi ukuxolisa. Khona abantu abangakwazi ukubonga. Ake sithi inkonzo yangelinye ilanga uma uNkulunkulu evuma, kufanele sikhulume ngokuxolisa nje kukodwa. Sikhulume ngokubonga. Ukubonga igama elilodwa ngesiZulu ngesingisi mabili. Thank you. Just to say thank you. Intshumayelo yasentabeni ngokaMathewu chapter 5 verse 8. Babusisiwe abanenhliziyo ehlanzekileyo ngokuba bayakubona uNkulunkulu. Ilicense le ukubona uNkulunkulu, pure heart, inhliziyo ehlanzekileyo. Ilicense yokubona uNkulunkulu. License yokungena ezulwini. Ngeke ungene ezulwini inhliziyo yakhe ingcolile. Ayingeke, ngeke. Ngakho ke sisele emhlabeni sinethuba lokugeza inhliziyo zethu siziwashe zibe mhlophe.
Sidine ngezwe elimnandi izolo ethi uNkulunkulu uzoyikhipha inhliziyo yetshe afake inhliziyo yenyama. Ake siqale kulona sidlule kulona bese siqhubekela phambili. Ezekiel chapter 36 uverse 26 noverse 27. Isethembiso sikaNkulunkulu uma usukhuleke njengoDavide, iHubo 51 verse 1 waqhubeka njalo. Uthi-ke uNkulunkulu wethu, ngiyakuninika inhliziyo entsha, ngifake phakathi kwenu umoya omusha, ngikhiphe inhliziyo yetshe enyameni yenu, ngininike inhliziyo yenyama. That is a promise. Isethembiso lesi. Sizothola inhliziyo entsha, afake nomoya omusha, abese khipha inhliziyo yetshe enyameni yethu, asinike inhliziyo yenyama. Kuvuka lelizwe lithi uma kuKristu Jesu isidalwa esisha. Uzoba isidalwa esisha phela ngoba unenhliziyo entsha. Uzoba isidalwa esisha phela ngoba unomoya omusha. Ukhumbule abaseRoma 12 verse 2. Uthi ningalingisi lelizwe kodwa nigoqulwe isimo ngokuthi ingqondo yenziwe ibentsha. Kufanele ube nezinto ezintsha. Uzalwe kabusha. Khumula umuntu omdala wembatho omusha. Yonke into mayibe yintsha ngoba usuqala indlela entsha. Awukwazi ukwenza izinto obuzenza, uzithande, uzimake-uphe, uhlale esibukweni hour usungumuntu omusha. Kuba umuntu omusha akayithanda inyama yakhe kangako, kodwa uthanda umoya kaNkulunkulu. Uthanda umoya ongcwele, ulalela umoya ongcwele. Angazi mina ukuthi wena ulalela bani. Ngininike inhliziyo entsha, ngifake phakathi kwenu umoya omusha, ngikhiphe inhliziyo yetshe enyameni yenu, ngininike inhliziyo yenyama. Verse number 27. Ngiyakufaka umoya wami phakathi kwenu, ngenza ukuba nihambe ngezimiso zami. Ngigcine ngikhuluma izolo, umoya ongcwele uyena osenzisa izimiso zikaNkulunkulu. Uhluleka nje wena endleleni yakho yokukholwa ngoba awunaye umoya ongcwele. Kuze ungahluleki, ngifaka umoya omusha, yamukela umoya ongcwele. Ngize ngathi izolo uSathane yikhona esezulwini ngoba wayengenayo umoya ongcwele. Thina sithenjisiwe ukuthi sizoba nomoya ongcwele kuze kube phakade. So umoya ongcwele will always be there. Uma ekhona kumoya ongcwele uzosenza ukuba sihambe ngezimiso zikaNkulunkulu. I-challenge le. Uma unomoya kaNkulunkulu uzohamba ngezimiso zakhe. Siphinde verse 27. Ngiyakufaka umoya wami phakathi kwenu, ngenza ukuba nihambe ngezimiso zami. Niyakugcina izahlulelo zami nizenze. Naye nanku key. Umoya kaNkulunkulu, umoya omusha, umoya ongcwele ozosenza sihambe ngezimiso zikaNkulunkulu. Ozosenza singoni, ozosenza sigcine izahlulelo zakhe, singazigcini kuphela but sizenze. Sidinga umoya kaNkulunkulu. Umoya ongcwele awuhlala lapho kungcwele khona. No. Udinga ukugeza inhliziyo yakho, udinga ukuvuma izono zakho, uhlanzwe egazini likaJesu. Izwi lenkosi lithi vuma isono sakho omunye komunye nikhulekelane ukuba niphulukiswe. Vuma izono zakho mntakababa. Zihlanze egazini lenkosi uJesu mntakababa. Athi 1 John chapter 1 verse 7. Uma nihambe ekukhanyeni njengoba yena esekukhanyeni, ninenhlanganyelo omunye nomunye negazi likaJesu liyanihlambulula. Alikwazi ukusihlambulula igazi likaJesu singenayo inhlanganyelo omunye nomunye. Ngamanye amagama, thola umuntu ogcotshwe uNkulunkulu emjobela inkonzo yokuvuma izono. Angikhulumi mina ngomuntu ongagcotshelwe lokho. Angikhulumi ngomuntu othi uma uvuma isono senkanuko ukuvuka imizwa kuye ivuke. Ngake nganixoxela ukuthi kwelinye ibandla ngizolisho, ehloniphekayo.
kuthiwa kwakunale nsizwa le lokhu ivuma isono seyinkanuko, ivuma isono seyinkanuko. Kanti uma isister lo okulungisa umlungisisi akakasindi kahle uyalimala loma ivuma izono zeyinkanuko, iyavuka imizwa. One day kanti useplanini ukuthi mayifika lo mfana ngimginqa phansi. Kuplana abani? Umlungisisi wani? Wesifazane. Ingene insizwa ithi mayihlala phansi asuke umlungisisi avala key sikhiwe sishiye emnyango phaqa. Athi umlungisisi wesifazane sengikhathele mina, yazi uwe ngikhathele manje uwe mina, ake wenze lento ekuhluphayo la kimi. Ishe ekhumule lapha kombhede eyineka. Umlungisisi ke loyo mawucabanga wena izono zakho uyathethelela, umkhuleko wakhe uyafika ezulwini. Uma usungumlungisisi, umuntu owulilo obungafani nobakho, uthi mayivuma izono zenkanuko kungavuki imuzwa, kungavuki lutho. Kunalokhu umdabukele, umkhulekele, umnxusele. Yayibona lonto? So ke awuhambi uvuma kunoma ubani kanti akakasindi. Abantu abasindwe ngithini? Abantu abasindiseke nanti igama abasindiseke ukuze bakwazi ukuvumisa izono. Uhlezi wena uyakhuluma la, umlungisisi wakho uyakubuka ususa phansi ukusa phezulu, uyahalela ufuna ukulala nawe. Ikhona into azoyithandaza lo muntu, ikhona into azoyithanda. Yibo laba abakhuluma izono zabantu, yibo laba abashumayela ngezono zabantu emapulpiti. Yindaba engasikhohliwe lesona sikhumbula nasesepulpiti. Kade wayikhuluma wena lento kuqala iviki mhlawumbe ushumayela ngayo epulpiti. Qaphela umuntu okhuluma naye usindisekile yini na? Uhlanziweni ngegazi likaJesu. Uyafika yini umkhuleko wakhe ukuze wena uthethelelwe na? Hayi, asiqhubeke. Verse 27, ngiyakufaka umoya wami phakathi kwenu, ngenza ukuba nihambe ngezimiso zami, niyakugcina izahlulelo zami nizenze. uHezekiel chapter 11 verse 21 uthi, kepha labo abanhliziyo zabo zilandela izinhliziyo ezokuzondekayo kwabo nezinengiso zabo, ngiyakwehlisela phezu kwamakhanda abo indlela yabo, isho iNkosi uJehova. Abantu ke abalandela izinhliziyo zabo ezizondekayo. Ayike sithini isikhathi, siqhubeke kancane. Mateyu 23 verse 28 no26 uthi hlanza, 25 and 26, hlanza ingaphakathi lakho kuqala. Ingaphakathi yini? Inhliziyo. Hlanza ingaphakathi lakho kuqala. Uthi kuJesu la, mayiki nina ababhali nabaFarisi bazenzisi ngokuba nihlambulule ingaphandle lenkezo nesitsha, kepha ingaphakathi kugcwele impango nokuhuheka. Abantu abazenza ngcono, baswenkile, bafaka othayi, bafaka amasudu, bashumayela, baqeqebula, kanti inhliziyo ibolile, yonakele. Ubani ongayazi? Who can understand it? Hlanza qala ngaphandle lenkezo noma nesitsha, kepha ngaphakathi kugcwele impango nokuhuheka. Verse 26, Mfariso impumputhe, hlanza qala ngaphakathi lenkezo ukuze kuhlanzeke nengaphandle layo. Hlanza ingaphakathi lizozihlanzekela ingaphandle. Yikho uthola umuntu uphila ngevangeli eyinsizwa nje noma eseguge njengathi, umbona ngathi uyinsizwa ngoba kuhlanzwe ngaphakathi kwase kuphumela ngaphandle. Kufanele mawuhamba abantu bakubone, bakuncome, bathi ukhonzaphi mntana? Ukhonzaphi baba? Ngifisa ukukhonza la ukhonza khona. Athi umuntu yazi mina ngivele ngabona lo baba umfundisi. Yini na? Ubona inkazimulo, ubona inkambo. Hayi ndodana, uma uzisondela kubantu bebamba amaphakethe babona utsotsi, kanti wena uthi uyashumayela. Shumayela ini inkazimulo ingekho? Hayi bafowethu, ake simthande, simkhonze, simhloniphe, simesaba uNkulunkulu, sihambe ngokwezimiso zakhe. Kuthiwa ke hlanza ingaphakathi lenkezo kuqala.
khona konke nokungaphandle kuzohlanzeka. Lihlanziwe ngaphakathi lenkezo? Uhlanziwe enhliziyweni yakho? Injani inhliziyo yakho? Ayigayi ibozi? Ayinaye umuntu emzondayo? Awuyena nje umbulali? Hayi, ngiyabuza mina. uNkulunkulu akasisize bafowethu, asisize sekulo mhlaba, ngoba ngeke asisize ngale sobe isikhathi sesiphelile. Ngiyacela ukuguqa ngikhuleke, simbonge uNkulunkulu wethu, simdumise uJesu Kristu inkosi. Babongcwele, babulungileyo, uNkulunkulu nomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho, siyabonga uthando sithande ngalo. Ngiyacela-ke Nkosi ube phakathi kwethu, ngiyacela Nkosi usifihle. Ngiyakhuleka uNkulunkulu wami, nginikela ukuphila kwami kuwe, ukuphila kwebandla elikulalele manje. Akekho ufana nawe uNkulunkulu ezulwini. Philisa-ke Nkosi abagulayo, abaphethwe izinhlobonhlobo zezifo, ngithuma izwi lakho phezu kwabo baphilise. Ngiyacela uNkulunkulu wethu wenzele igama lakho udumo. Busisa-ke abaletha abantu. Ngiyacela ngegama elinamandla lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. Dumo lonke Nkosi silinikeza wena, lukufanele lungo lwakho, izikhathi zingakabibikho namanje kuze kube phakade. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, bangcwele, siyamdumisa. Ngingakavalelisi ngiyacela, ake nifakeni phela istatus sokuletha abantu. Niphinde nje kanye nonke kube lona lo nje afaka istatus sokuletha abantu. Ngiyacela ake nibalethe. Uyazi ukuthi ngendlela abantu abaphuma ngayo kuyasho ukuthi abanye bazizela bayabuthwa nje bafe bamangale ngaphakathi. Now igroup ayisakhuli. Abantu enibalethayo kuphatha ukuthi balingane nabaphumile noma babe ngaphansi. Sokusho ukuthi siyadraineka-ke igroup makunjalo. Ake niletheni abantu bangcwele, fakani status sokuletha abantu umqhele wakhe ezulwini. Qhubeka uletha abantu, ubuka ifoni yakho, ubuka abantu basevile, abekho yena ongachaza ikhaya lezwi kubona. Siyambonga kuNkulunkulu. Babunze bande uyavalelisa uthi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Okwesithathu, uJesu Kristu inkosi. Amen.